Funda. Kepha yazi lokhu ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika isikhathi zokuhlupheka ngokuba abantu bayakuba abazithandayo abafisa imali abazikhulisayo abazidlayo abathukayo abangalalela abazali babo abangabongiyo uThixo abangahlanzekile abangenamusa abangenakuthuliswa abahlebayo Yebo. abangazikhuziyo abangenabunene abazonda abalungileyo abanikela abanye abaphangisayo abazikhukhumezayo abathanda ukuthokoza bengabi abathanda uThixo benesimo sokukhonza kepha baphika amandla akho badele abanjalo. Onenhlanda abayishiye ngaphandle. Mina ngithi mangiyifunda ngithi liphi ivesi elingivunayo. Kulo shembe ngenzani? Ngenza kona nene ngakuthunywa abazali bami. Abazali bami kade bahamba emhlabeni. Kodwa bangishiya kulo shembe. Asengibone abanye inoNkulunkulu. maNazaretha mawubuka ushembe ungabheki ngemva kwakhe. Senzala ukubheka emva kaShembe maNazaretha. Ngemva kaShembe kwazi yena ukuthi kuhlelini. Senzwa yini sithi sihleli? uNkulunkulu ingcela ngakhuluma mhlambe izinto abangayithanda abantu. Senzwa yini sithi sihleli sithi Shembe uyinkosi yamakhosi kodwa yini esemva kwakho? Sifuna ukubonana ngale ngemva kaShembe. Ngoba ngemva kaShembe khona ubungcwele nje bodwa. Kodwa uNkulunkulu bakhe lohlele esihlalweni ayikho into. Uma into ocabanga ukuthi yoba khona ingaqhamuki kulesa sihlalo ukukhohlwa. Khohlwa ngeke ikhonzwa kaNazaretha. Noma ungayakha ikhazimule. Ibe udolo umhle. Yazi abantwana baIsrael bake bakhanda ithole. Ile golide base beguqa kulona. But nangu uNkulunkulu wakho waIsrael okukhiphile eGibhithe. Besukela nje isithole singaba igolide abazakhele lona. Lo uNkulunkulu ke abazwa akhiwa. Yazi ngeke sikwakhe nje. Ngeke kwakhiwa umuntu. Okwenzekayo lebandla kothando uwe wedwa. Akukho okunye kobekuthanda omunye umuntu. Uma unothanda umuntu abakulandela bakufa maNazaretha. Hayi ngiqinisile njalo. Uma wenze uthanda umuntu abakulandela bakufa ngiphinde futhi. Mawufaka ufakanye. Awufika phi? Asazi ke ngale ukuthi khonani. Ethi inkosi uNyazi sahleli kule yamzimba yayo phambili.
ithi kwakuwo assisted ithi ngiyangibona abantu mawuhamba umuntu emhlabeni hlaya ingcwatshwa kube nodumo olukhulu baye baningi abantu kube nento eziningi ezinhle uthi baze babhale lapha ebhokisini lakhe bathi bafusisiwe bafileyo befele enkosini emhlabeni la kuyobalandela othi ngithi asenza amagama aqojeme kodwa akhona la eBhayibhelini yathi ngicamule ekhaya ezulwini sekhaya konyoko yayisho ethempelini yathi isho sigqoke kanje yathi insangweni ibhema izophela sakhe sayibhema insango thina yathi ngicabanga ezulwini sekhaya konyoko yathi ezulwini umuntu uyahamba iphela ikhulu eminyaka engafikanga ngangizizwela ingako ngemsaba loshela ithi ngegcineni umuntu okhunjulwayo ngale kuhamba uthando ushembe kuphela asilifuni ngani uthando loshela asilibheki ngani ngoba ilona losikhumbula singcwele ngani eNazaretha senzeni engenza ukuthi ushembe athi ngahle nina ngikhonze kahle ngiguqe kahle phambi kwami nze njalo ngamasabatha sinile mangithakusile kuphelele lo mase siphuma sikanale mazwi abhalwe incwadi ekade sifuna kaTimothy aningizwa nje kaNazaretha aningizwa laphi nje ingixolele mangikhuluma ngithunyiwe eNazaretha ngicelile futhi ukuthi engizokhuluma kuba kuvele esihlalweni ngamcela ukuthi inkosi wangishiye ngedwa uthi ngicabanga ukuthi ekhani la kusekhaya konyoko wathi lensanga nebhemayo usho sifaka ingubo ezimhlophe akubhema umuntu khona into obhemsanga la obhema kuyintshontsha kodwa akekho umuntu obhemsanga esesibona uthi lensanga nebhema izophela la kuyakhona uthi yaphela ikhulu leminyaka umuntu engafiki la liyakhona esabhaduza endleleni yawuhamba ngingedwa Oh